Bafowethu, engathi abameli bakaKhathi Matlala abahluleka ukubhula umlilo. Sikhuluma nje iParliament, iAdhoc lithelekile lapha ikomiti, bathini, iKgotsi Mapuru, lapha ekuboshwe khona, lapho ekutoke khona uKhathi Matlala lona phela osomaqhinga bakwethu ekwenzeni izinto yokushaya imoto zeyimali, ukushaya nje yonke into. Kuthiwa inkozi malanga, inkozi malanga impela. Bathi kuthiwa laphana eMamelodi washaya igenge yebhoho arane, wayishaya waqeda njengayo, wagcina sewuyena umholi wayo. Eh uKhathi Matlala nje akayona insango, akuyona ukudlala bafowethu, akayona ukudlala, ngoba kuthiwa unezokuphepha, uqashe bonke labantu ababesebenza emaphoyiseni nasemasosheni kwikhampani yakhe ye-security, ibani bani VIP. Uyinkozi malanga. Njengamanje ke i-ad hoc committee ise ikwi-prison lapha eKgotsi Mapuru ukuyomphenya ngembuzo lona uKhathi Matlala. So ke bengithi mina impela hayi, njengoba abameli bakhe belokhu bezama bezama, bekunzima ukuthola ukuthi kuzokwenzeka yini, kodwa kubukeka ngempela yonke into imi ngomumo. Silindeleke, silindele impela kabiki ukuzwa ke ephendula uKhathi Matlala ukuthi usiphatheleni, ngoba uzophendula, uzokhipha abantu abaningi bepolitiki abesebenza nabo. Kuningi okuzovela lapha, ngoba ngeke ahlale lapha ejele athi go down yedwa, uzothi go down with nabantu abaningi. Uyena umuntu ke ngempela engithembayo ukuthi lapha uzoshisa umlilo ngempela, uzovutha umlilo namalangabi, yabo. Lapho kusabhekeke ukuthi uPhahlane, uma beqeda lapha bekulandele uPhahlane, silindele awuzeleke sizwe khetha ukuthi usiphathele ngani lapho mfoka Matlala, ngoba kuyavela ngathi uyinsizwa yena ewumSwati, ukuthi unabo ubuswatshanyana phakathi, une passport yase eSwatini. Ake silindele ukuthi i-ad hoc mayisimphenya zizothini indaba azosiqhamukela nazo. Siqhubekeke bafowethu, lokho esinitshela nje kancane ukuthi sinithi fahla, sinithi fahla, sinithi fahla, kodwa phela bafowethu esinitshela khona noma enginitshela khona mina nananokubheka bafowethu, nisibhekele nani, nikwenze ukuze singamislidani bafowethu, ukuthi sithole information yakaMadlanga, sithole information yakwi-ad hoc committee ukuthi kwenzakalani, ngoba izwe lethu leli elihlithwe imidlwembe bafowethu, izwe lethu. Siyabonga.